Ake sikhuleke baba wethu, siqalise isifundo sethu sesikolo sesabatha ngomkhuleko. Samukele kule nkonzo sisonke ngegama lakho Jesu siyakhuleka. Amen. Sanibona ihlobo zami ethandekayo, lafika ilanga futhi lokuba sibuke nawe isifundo sethu sisihlanu esikhuluma ke ngenkosi enhle yokuthula. Indimana yethu waziwa ngekhanda uIsaiah sahloko 9 verse 6. Uyakhuluma lesizwe wamntwana siphiwa indodana, umbuso yakuba semahlombe akhe, abese yasichazela ukuthi igama lakhe lakuthiwa umluleki omangalisayo, uNkulunkulu unamandla, uyiso kunaphakade, inkosi yokuthula. Amanye amavesi ke lawa esakhula nje siwa memorize kusukela sikhona ezikoleni, sekhona ezenkolo, kodwa ke sesibuye siwakhohlwe ke ngokuhamba kwesikhathi. Siyacelwa ukuthi lento yokwakhumbula njalo isiphinde futhi siyenze. Isifundo sethu ke angisifundisi njengoba sinjalo, kodwa ngiza nje nokugoqa ukufinqa ngoba ngihlonipha isikhathi, ngiphethe isamari bazalwane. Okokuqala ke sikutholayo ukuthi njengoba sikhuluma nje ngenkosi enhle, inkosi yokuthula, ayikho enye kuphela ngoJesu esikhuluma ngaye. Siyakubonga kakhulu ke lokho. Lapha ke izimpi nenqushushu zomhlaba nokukhathazeka nezimpi yona zona izinto ezikhona nisesengeliphezulu namhlanje. Ngakho ke ukuthula bonala kuyinto engekho noma engabambeki. Dr. Robert Oppenheimer owenza ibombu kuthiwa atomic bomb ezela ukuthi akhuthaza ukuthula, akazange kwazi ukuthi akwenze lokho ukuthula, kodwa ke igama alikhuluma yena labe lithi ukuthula ngesikhathi buzwa ngalento ayenzile abantu benkonzo. Siyakuphawula ukuthi kusukela umhlaba udaliwe awukazi kube nokuthula, angithi kusukela wawela esonweni awukazi kube nokuthula. Kungithusile ukuzwa ukuthi amaphesenti awu-80 kuphela ukuthula umhlaba osukujabulele ever since. Kusho ukuthi 92% of time umhlaba onakho ukuthula. Angazi ukuthi uthula 8% ngoba ngaphasi lutho lomuntu. Uma kuthiwa nje nazi izifundo uqhabuka no 8%, ayikho into ozoyidlulela phambili. So umhlaba nawo awuyi phambili mawunje. Bekufuneka uNkulunkulu simbonge uma senakho ukuthula lokho kwethu as ama-individuals noma kwasemndenini. Simhlelo onje ungenakuthula kangaka, kuwumusa kaNkulunkulu ngempela ihlobo zami. Nokuphela kwempi yokuqala yomhlaba akuzange uholele ekuthini kube khona ukuthula. Umhlaba ubonakala ulokhu sesimeni esibonisayo ukuthi indaba yokuthula iyona nto engekho nje impela selokhu kwaba sekuqaleni. Abanye abantu abawina le prize othiwa Nobel Peace Prize, okuyinto esuke inikwa abantu besilisa nabesifazane emhlabeni okubonakala ukuthi bangabantu abaletha ukuthula. Kuthiwa nabo futhi abakhulekile ngokwenele kuyinqushunqushu. Kungenzeka ukuthi umuntu esebe nguwina yale prize kodwa futhi asusudlame nje kwayena ngesikhathi. Ngakho ke ukuthula kwangempela nokuqinileyo nokwaphakade kuNkulunkulu kuphela. Siyibamba ke leyo ndawana uma siqhubekela phambili ukuthi ke uIsaiah ukhuthaza uJuda ukuthi unyaka ukuzabalaza nobuhlungu uzothi uphele, bese kuyasa kube khona ukusa ukukhulu kokuthula. eGalile indawo yokuqala eyanqotshwa ngaphansi ka-Ahazi, inqotshwa yilabo ababelwa noJuda, iyabe izobuye futhi ibuyele esimeni sokuba ibe ukukhanya okukhulu. Isaiah 8:22, Isaiah 9:1-5, namakhosi esibili 15:29. Ngakho ke umthombo wokuthula ke bandla munye nje kuphela, uJesu Kristu, akekho omunye. Onkozo yakhe yaqala eGalile. Kusho ukuthi ke indaba ke leyo emnandi ka Isaiah 9 verse 6 and 7, Matthew 4:12-25. Konke kokunye ukugula okukhona emhlabeni okucindezeleka kwabantu kwabe kuzothi kuhlehliswe lapha kube khona ukuthula kuKristu uJesu. And then masihlabela phambi sithola ukuthi igama lilodwa
nezinto eziningi esishiwoyo ngalo, ukubonisa-ke ubukhulu balo igama, ikakhulukazi ngesikhathi sakudala kuthiwa-ke kuyi-ancient Near East la amakhosi ayinamagama ahlukeneyo ukukhombisa ubukhulu benkosi. Uma inkosi inkulu namagama makhulu maningi futhi. Kodwa kuKristu Jesu naye namagama amaningi njena, uyena-ke ungumntwana omangalisayo, uyena futhi oze lapha emhlabeni waba ngumhlatshelo wethu ukuze sikwazi ukuba sikhumbule futhi into esho uJehova ngoManowa ngoSamsoni ukuthi naye wayezoba isimo esinjalo sokuthi anqabele amaJuda itha zakhe. uJesu naye wenze into efanayo. La siyabona ukuthi lo mntwana esikhuluma ngaye kwangena umprofeti uHezekiya njengoba abanye becabanga, kodwa bekunguKristu Jesu oqhamuka-ke kuzalo lobukhosi bendlu kaDavide, Luka 2 verse 18-4 namanye amavesi ngisawaqeda onke. Uma sihlabela phambili sithola ukuthi kuNkulunkulu kunomusa, kukhona futhi ubulungiswa, kokubili kwangana kuNkulunkulu. Ufisa kaNkulunkulu ukuthi akafisi noyedwa umuntu uba abhubhe, kodwa kuba bonke abantu beze kuphendukeni, bangahlupheki iphakade lonke. Noma-ke isikhathi side nje kumele inkulungwane before babhujiswe, ukuthi after beke inkulungwane bese bebhujiswa bese bayaphela-ke emveni kwalokho. UJuda-ke wayenganikelwa nje uNkulunkulu kuba se-Asiriya kanye aqede, kodwa uNkulunkulu kubanika ithuba lokuguquka. Ingakho-ke babenikelwa-ke kancane kancane, bejeza kancane kancane uJuda ukuze mhlawumbe bangabi nakho lahlekelwa ithemba, kodwa baguquke ngesikhathi besalahlwa ngenxa benje ukungalungile. Kuyatholakala-ke ukuthi ubukhosi bukaDavide-ke bathola kuwa ngenxa yokuthi isihlahla siwile sinesiqu, ubufakazi bokuwa-ke kombuso kaDavide. Kodwa isiqu lesi-ke kuzovuka kusona amahlumela, noma-ke ihlumela noma igatsha. Leli gatsha-ke liqhamuke-ke kube yilona ezoba namandla la uDavide selahlekelwe iwona ngenxa yokuba liyimpande kaJese. La sibona khona ngokucacileyo-ke ukuthi uKristu-ke lo esikhuluma ngaye, Isaiah 11 verse 10 and so on. La uKristu-ke simbona engumbuso omusha, umbuso ohlelisa konke lokhu okunye okuhambisana noThixo, abuse ngemigomo kaNkulunkulu. Le summary-ke bazalwane iyangijabulisa ngendlela emangalisayo ukuthi singakholelwa kuyo, ukuthi ngempela uNkulunkulu wenzile angakwenza ukuze thina sithole usindiso. Kujabulisa kakhulu ukuthi kuba khona lezo yikhathi la indawo esikuzo zingahambi kahle, noma izimo esiziphila lezo zimo zethu zingezinhle, kodwa egcina kosuku igloom iyaphela, uNkulunkulu abuyise ukuthula. Siyabonga kakhulu uJesu okungiyena ofika wasidela, eqala ukusebenza eGalile and then aqhubeke njalo aze afike-ke ey'ndaweni ey'ningi lapho esebenze khona. Testament elisha-ke lisishela-ke leyo mlando onjalo. And uJesu mekhuluma ngokuchithwa kweJerusalem ku-AD 70, lokhu kuyamanisa nokuchithwa kwalomhlaba egcineni, okusho ukuthi-ke imizekelo-ke leyo ebonisayo ukuthi okukhulunyiwe ngaphambili kuyophinda kukhulunywe noma sekuyofezeka ngaphambili kwakuprofethiwe ngesikhathi esiphambili kokufezeka ngasemuva, njengoba uNkulunkulu ethembisile. Engikufumana kakhulu nje la ukuthi uJesu Kristu inkonzo yakhe akubanga ingozi ukuqala eGalile, kodwa kwakunokubuyiswa kwamathemba amenyezelwa ngaye ngezindaba ezinhle ngombuso kaNkulunkulu nabantu bephulukiswa, kufaka phakathi ukuxoshwa kwamadimoni nokuboshwa nokukhululwa ekuboshweni yizimfundiso zokukholelwa kwabafileyo. Mateyu 4:24. Lapha sibona futhi ukuthi sibona esipheleleyo seBhayibheli ukuthi iTestamente endala ikwazi ukubeka ngaphambili lokho esikubona kwenzeka kwiTestamente elisha. Ngakho kuMateyu 24 uyahlanganisa-ke ukuchithwa eJerusalema kanye nokubuya kwenkosi kwesibili, njengoba sengishilo ngaphambilini. Ngithanda kakhulu indaba yokuthula bazalwane, iyona vele kulezi insuku esingenayo. Sengathi singambamba lo Jesu oyinkosi yethu enhle yokuthula,
aze asiphe ukuthuka. Isaiah 6 verse 9 kanye no7 uyakhuluma ngokuzalwa okukhethekileyo kaJesu Kristu okuhamba kufike lapho ekhuluma khona nangaye uJesu as uMesiya, njengoba sazi ukuthi vele uJesu Kristu uprofethiwe ukuthi uzofika, kodwa ukhulu kakhulu ukugqama ngesikhathi Isaiah ukuthi abizwe ngo-Emmanuel, ukuthi uNkulunkulu uphakathi kwabantu. And then soleke futhi ukuthi ukuthula kwangeqiniso kuvela kuyise uNkulunkulu, akuveli kubantu nje abazibeka bona esimeni sokuthi bezinjalo. Sithola ukuthi ukukhululwa kwabantu kaNkulunkulu kwaba kweza ngendlela ezihlukene. Ngekhathi zasendulo kwi-ancient Near East amakhosi nababe bazokuthi bangonkulunkulu babe namagama amaningi ahlukeneyo ukuchaza ubukhulu babo. Judges 13 verse 18 uyakufakaza ke lokho njengoba sizwile ngasenhla. Le mpande ke sikhuluma ngayo lapha abazalwane iyona futhi yanyukela ezulwini njengoba esho lapha uJudges sebahluleli 13 verse 20. Ngakho ke uJesu Kristu ubekwe ngaphambili kuba kwazeke ngayo iminyaka eminingi eyinkulungwane ngemva kwesikhathi lokho khomba ukuthi uNkulunkulu umnikazi unamandla onke wasikhethela uJesu Kristu ongeso kunaphakade uba ngaye sifumana ukusindiswa. Ngakho uAdam indodana kaNkulunkulu nenkosi uDavide nombuso wokuthula konke kuyinto yaphakade. Usho ukuthi uJesu Kristu ke uletha ukuthula nombuso wakhe ngowaphakade egcineni. Incwadi kaLuke 2 verse 18 to 4 ikhuluma ngokusobala ukuthi uJesu kuphela ongena kuxhaxha kule ndawana, akekho omunye ngaphandle kaJesu onale attribution esibona lapha namhlanje. Kube khona ke isilingo ke njengoba singengasabaleza ngaphambili sokuthi bakhula ngalomntwana, abanye bacabanga ukuthi inkosi uHezekiya, kodwa cha, lena kaNkulunkulu enguNkulunkulu egama layo linguJesu eyafika lapha emhlabeni yenza umsebenzi. uMateyu 28:18-20 yayisisinika nathi igunya lokuba sihambe sishumele ivangeli kuba bonke abantu abakhile, sishumela ngegunya likaKristu, hayi ngegunya lethu, kodwa yena uKristu igunya lethu, sihamba sishumayela ngaye kwabanye abantu. Siyafumana futhi la ukuthi uJesu Kristu owazi konke, ayikho into ezomdida nangenhlupheko zethu imbali esidlula kuzona. And then ke ngiyaphawula la ukuthi uSathane wazama ukuthi aphazamise abantu ukulandela kwabo uJesu Kristu, kodwa zange aphumelele. And sithola futhi lapha ukuthi uma uKristu efika emhlabeni uSathane wayengenalutho angalenza ukubonana naye noma azama ukuphazamisa indlela yakhe eya eCalvary. uSathane wamthuka uNkulunkulu esho ukuthi akayidelanga yena nengelosi zakhe futhi wazethuka. Kodwa konke lokho sithola ukuthi egcineni ngosiqobo kuyabonakala ukuthi emehlula uSathane uNkulunkulu obusa ezulwini njengoba uDakhe busemkhathini nasemhlabeni waxoshwa ke ezulwini emphakathini lapho khona isiyaliyali nezimpi, kodwa lapha khona ukuthula kuphela. Wanika ithuba njengalokho ukuthi uJesu Kristu ubabe uMesiya wethu sisizayo lapha emhlabeni. And uma siqhubeka ke sithola ukuthi uIsaiah isahluko esika 9 verse 8 to 10 kukhona indawana la ekhuluma khona ngenduku yolaka likaNkulunkulu. Isaiah 9 verse 8 to 10 inkosi ithume izwi likaJakobe lehlela kwaIsrayeli, bonke abantu bayakwazi. uEfrayim nabakhe eSamaria abasho ekuziphakamiseni kwabo naseziphenyeni kwezinhliziyo ukuthi izitini ziwile, kepha siyakwakha ngamatshe abaziweyo. Imithombe igawuliwe, kepha siyakutshala imisedari ezikhundleni zayo.
nelawo magama kaNkulunkulu awakhulumayo la no 10 verse 34. uNkulunkulu kunento ayishoyo la ku Isaiah 10 verse 34, ilizwi elifundeka kanjena lithi, izihlahla zehlathi ziyacatshwa ngensimbi, neLibanoni liyawa onamandla. Ulaka kaNkulunkulu ke lapha bazalwane libonakala ke seliqhamuka luvelela ngendlela eyodwa ukuthi uNkulunkulu wenzani la. Kuthiwa ke umusa kaNkulunkulu nokulungiswa kwakhe kwangene. uJehova ufisa umuntu wonke ngamunye uba ngabhubhi, angahlupheki kodwa aphile. uNkulunkulu unokubekezela ke okuningi. Yilawo mazwi nje esiwafumanayo lapha esigabeni esinye sesifundo sethu bazalwane. Mhlawumbe ngifuna just one paragraph for you. If God had wanted to destroy his people, he would have given them up to Assyrians right away, but he is patient, not wanting any to perish, but all to come to repentance. 2 Peter 3 verse 5, verse 9. As in the period of the judges, God let the people of Judah and Israel experience some results of their folly, so they could understand what they were doing and have a clear chance to make a better choice. When they persisted in evil and hardened their hearts against him, and the appeal he sent through his messengers, he further withdraw his protection, but they continued to rebel. This cycle was repeated in a downward spiral until there was nothing more God could do. Leyo ndawana ke isummarize lenkulumo esengiyikhulumile ukuthi uNkulunkulu wakhetha uJuda ukuthi ajeze kancane kunokujeza ngesikhathi esisodwa ngoba efuna ukumupha ithuba lokuguquka. Uma sibheka ke indaba yempande njengoba sinamavesi onikeziweyo laphana, Isaiah 11 verse 1, kuyakuvela ihlumela isiqwini sikaJese kuphume igatsha ezimpandeni zakhe. uJesu ke lawo bazalwane ukuthi nakuba umbuso kaDavide kwagcina ungumbuso owayo, kodwa uzoba nethemba lokuthi kwimpande yakhe uDavide okubaba uJese kuyaqhamuka ke uJesu Kristu oyena kaNkulunkulu, oyena ongumesiya, oyena futhi ozobuyisela izinto ezonakele endaweni yazo efanele. Ngakho ke masichaza kahle ngempando kaDavide sikhuluma ngoJesu lapha na ke ku22 verse 16 esambulweni, njoba eshethi mina ngimpande kaDavide ayizokusa ecwebezelayo. So uJesu Kristu ke lapha yavelela ukuthi nguye futhi oyena oyinkosi kusukela ke kuzwani zonke kuzofinyelela kuyena uqobo lakhe uJesu, qala kuAdam nengane zonke ke ezazalwayo konke kubonakala kufinyelela kuJesu oyena odale bonke abantu. uJohn 11 1-3 and 14, wayeseba inyama ekade qala enguNkulunkulu enoNkulunkulu abayinyama wakha phakathi kwethu ukuze thina nathi sithole usindiso lwakhe olumangalisayo. Ilawo magama ke uNkulunkulu awabekayo. Isaiah 11 verse 10 unento naye ayikhulumayo uthi lapha ke kuyakuthi ngalelo suku impande kaJese ime ibhanela lezizwe, abezizwe bayakuyifuna nendawo yayo iyakuba nodumo. Nakho kamazwi amnandi kwisigaba lesi ukuthi lohlumela lo ntana kaJese lona ungwezizwe zonke, hayi isizwe kaJuda kuphela. Nathi thina bezizwe sizomfuna sizomfumana, masimfumana ukhona ukusindiswa kwethu nathi ngenxa kaJesu Kristu oyena ongumsindisi wethu omkhulu. Ngakho ke uNkulunkulu umbekile uJesu ukuthi ebuthakathakeni bonke bethu ngabikho ukuthula ukukhona
kodwa masibuyela kuJesu Kristu othembekileyo kuyabuyela kithina kulahlekileyo lokudlwe isikhonyane bese kuyabuya sikwazi ukukhonza futhi uNkulunkulu sikhululekile. Ngakho-ke u-Isaiah 11 ukhuluma ngokuza kweNkosi Jesu kokubili, okokuqala njengoba ezalwa intombi uMaria, nokwesibili esezoqeda umsebenzi awuqala ngenkathi lapho ukuqala emhlabeni. Thixo akasibusiseke athandekayo, sifune kakhulu ukuza kwesibili, sibonga ukuza kwakhe kokuqala osekube khona ngesikhathi esiphambili. Muhle kakhulu uJehova ngempande kaDavide, indodana kaJese, uJesu Kristu lo. Mase siya ngasekugcineni kwesifundo sethu ke ihlobo zami, sizobuka ukuthi la Isaiah 12 verse 1 kuya ku6 sizama nje ukuthi simfunde masishane. Uthi ke uyakusho ngalolu suku ukuthi ngiyakubonga Jehova ngokuba wangithukuthelela, kepha intukuthelo yakho isibuyile, uyangiduduza. Amnandi amazwi. Isihloko sithi ungiduduzile. Kusho ukuthi ke uNkulunkulu usiduduzile noma ke wasithukuthelela, kodwa futhi uyasiduduza ngoba useyekile ukuthukuthela, sekubuye umusa lo avame ngawo. Kuncane ukuthuthela kuNkulunkulu, kwande umusa. Kuthi kuverse 2, bheka uNkulunkulu uyinsindiso yami, nginethemba ngesabi, ngoba uJehova ongamandla ami nehubo lami, waba insindiso yami. Ngalokho niyakukha amanzi ngokujabula emthonjeni yensindiso. Niyakusho ngalolu suku ukuthi bongani uJehova, nibize igama lakhe, nizazise izenzo zakhe phakathi kwezizwe, nimemezele ukuthi igama lakhe liphakeme. Ihubo ke leli likaIsrayeli lokudumisa uNkulunkulu elisho konke lokhu okuhle kangaka-ke. Lihlabelelani kuJehova ngokuba wenzile izinto ezinkulu. Bazalwane, uma kade kukhona ife elimnyama nencindezi kunzima empilweni, bese kuyasuka nje konke, bese impilo ibuyela futhi bamnandi. Ngeke le ngoma kaIsaiah 11 noma sasehloko 12 ingaculeki, imnandi kakhulu. Kuthi memeza ujabule wena ohlezi eSiyoni, ngokuba mkhulu ongcwele kaIsrayeli phakathi kwakho. Naso-ke into emnandi ukuthi uNkulunkulu uyasiduduza. Owethu-ke umsebenzi mase siduduziwe-ke kukumdumisa phela lokho uNkulunkulu asenzele khona. Isambulo lona-ke u-Isaiah 12 usimsheba nencwadi yesambulo 15 verse 2 kuya ku4. Ngizothanda ukuthi siyibheke masishane. Isambulo 15 sizobuka amavesi u2 kuya ku4. Ithi-ke le vesi, ngabona kungathi ulwandle lwengilasi luxubene nomlilo, nabavela kunqobeni isilo, nomfanekiso waso nesibalo segama laso bemi ngaselwandle lwengilazi, benamahabhu kaNkulunkulu. Bahlalela igama likaMose inceku kaNkulunkulu negama lewundlu, bathi mikhulu yamangalisa imisebenzi yakho, Nkosi Nkulunkulu nimandla onke. Zilungile izahlulelo zakho, wena Nkosi yezizwe. Verse 4, ngubani ongakwesaba Nkosi adumise igama lakho na? Ngokuba wena wedwa ungcwele, nezizwe zonke ziyakusa zikhuleke phambi kwakho, ngokuba izenzo zakho zokulunga zibonakalisiwe. So le verse esiphuma kuyona ngale sahluko 12 nale ingamahubo okudumisa okubabaza uNkulunkulu. Ngapha uIsrayeli ephume ekuhluphekeni Testament elidala, ngapha izwe zonke zomhlaba sesinqobile ekugcineni, sesibabaza uNkulunkulu, sesimphambi kwelalo lengilazi, noma simphe kwalo simi phezu phambi kaNkulunkulu enhla sakhe sobukhosi. Khona into esiyinqobile ngokucacile. Sinqobe isilo, uphawu lwesilo nenamba esilo. Shise sinqobele no666 imbali. Into efuna sinqobe lezo namhlanje ukuze sikwazi ukufinyelela kahle kulo mbuso kaNkulunkulu ozayo. Isaiah 12 verse 2 kuthiwa lapha-ke kunokuxhumana okuhle kakhulu-ke nokukhululwa-ke okuqhamuka-ke ngoJesu. uNkulunkulu uzokhulula-ke ngebutho lakhe
ilo sindiso abantu bakhe bese bebona ke abasindiswayo bese ke negama lithi Jesu ke lisho ukuthi inkosi ongumsindisi. So ngempela ke siyayibonga kakhulu inkosi yethu ihlobo efuna ukusindisa ngalendlela emangalisayo. Ke ngiphuthumele le paragraph. It not only does the Lord do salvation, Isaiah 12 verse 2, he himself is salvation. I like that. Ukuthi akalwenzi kuphela uNkulunkulu usindiso kodwa uqobo lwakhe ungumsindiso. The presence of the Holy One of Israel in our midst, Isaiah 12 verse 6, is everything to us. Nayindaba lobu bukhona baThixo ongcwele phakathi kwethu buyikho konke kuthina, ikho konke kuthina. Ithi ke God is with us. uNkulunkulu nathi, not only did Jesus do miracles, he become flesh and live among us. Ujesu akenze kuphela imangaliso kuba inyama wakha phakathi John 1 verse 14. Not only did he bear our sins on the cross, he became sin for us. Azangathwala kuphela isono zethu esiphambanweni kodwa futhi waziwa isono ngenxa yethu. 2 Corinthians chapter 5 verse 21. Not only does he make peace, he is our peace. Madoda akenze kuphela ukuthula kodwa ukuthula kwethu mahle amazwi ngakho bengithe ngafundi ngoba njalo ngafuna ukuwona. Aqhubekela amazwi azothi, no wonder the root of Jesse shall stand as a signal to the people. Isaiah 11 verse 10. When he is lifted up on the cross, he draws all people to himself. Ithi kakumangaliseke lempando kaJese uba ibe isibonakaliso kubantu bakaNkulunkulu. Ngakho ke uma ephakanyiswa yena esiphambanweni yabadonsa bonke beze kuye. John 12:32 and 33. A remnant shall return to the mighty God. Yakubuyela kuJehova omkhulu onamandla uNkulunkulu insali. Isaiah 10 verse 21. Who is the child born for us? Ubalenganiselwe yona na eyinkosi yokuthula. Isaiah 9 verse 6. Konje ubalo nkosi akekho omunye kuphela nguJesu. Sisivala ke isifundo sokusabesandekayo la incwadi kaMama White is out of ages 49. Ithi the heart of the human father yearns over his son. He looks into the face of his little child and trembles as the thought of life's peril. He longs to shield his dear one from Satan's power, to hold him back from temptation and conflict, to meet a bitter conflict and a more fearful risk. God gave his only begotten Son, that the path of life might be made sure for our little ones. Here in his love, wonder, O heavens, and be astonished, O earth. Amazwi ke laba sankondlo kuMama White ekhuluma ukuthi thina njengabazali basenyameni uma sinengane zethu siyesaba uma sibona kukhona ingozi sifuna ukuyivikela. Ilokho uNkulunkulu naye akwenza kodwa engesabi ke yena. Egcineni siyambabaza sithi nalo uthando olungaka oluvela ngasezulwini. Ngeke ngayifundi le paragraph futhi Signs of the Times, March 5, 1896. Ithi yena ke Christ was the one who consented to meet the conditions necessary for man's salvation. No angel, no man was sufficient for the great work to be wrought. The Son of Man alone must be lifted up, for only an infinite nature could undertake the redemptive process. Yezu indaba uJesu wasinikela ukuthi asifele engekho ingilosi nani engabangenela kuba lolu siniso ilwenze ukuthi kaNkulunkulu nayodwa iyakwazi ukuthi mayiphakanyiswa ke ikwazi ukuthi ngoba ngemvelo yayo iyakwazi ukuthi ithathe lo msebenzi wokusindisa nokuhlenga. Christ consented to connect himself with the disloyal and sinful, to partake of the nature of man. Uyazi thina njengabantu uba ngempela sikhuluma ngomuntu omubi emphakathini siyazama ukuqhela kuye, sivela namagama ethu ukuthi angathundazeki ngaye, kodwa uJesu wathatha kwehlela phansi njengelethu wazofana nathi singababi kangaka ukuze akwazi ukusihlenga esindise abulale icala nesono sethu emphefumulweni wethu ngenxa yelakhe igazi uqobo. Ngakho ke njengamanje semukelekile ezulwini akusekho ukulahlwa ngoba ulaka lwesono obele kade lungo lwethu uKristu walithabatha
walenza kuba ube ngolwakhe. Ngaleyo ndlela-ke wahlazana zonke izimo zokuba sibe nethemba njengesizwe esiwileyo. Yilawo mazwi-ke nje engingathanda uba siwafunde. Isifundo sethu besikhuluma ngani? Besikhuluma-ke ngenkosi enhle yokuthula, uJesu ongumntwana okuprofethwe ngaye ukuthi uzozalwa, ngaphambi azalwe wazalwa, wanyukela ezulwini bese eqeda umsebenzi abezosifela. Njengamanje sesibheka ukuthi abuye ngokwesibili. Ayisibusele inkosi ngesifundo sethu, ukuza kwenkosi Jesu kokuqala kuqinisekisa ukuza kwenkosi kwesibili. Uma singabaza okwesibili, asibheke okokuqala, singangabazi inkosi izobuya. Asithole umkhuleko. Baba, kiba nathi sisakhuleka nje, sibonga isifundo sethu, sicele ngegama lakho ukuthi sekufundileyo kuhlale kusakhe nguKristu inkosi yakhuleka manje naphakade. Amen.